ezibuhlungu kumenza amantombazane amabili abayogeza emfuleni ashonela khona lapho. Mbukela-ke ngibingelele kanti ngikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Kumenze kwashona amantombazane amabili eGoli eKatlehong esifundazweni sase-Gauteng. Kube kukuthi la mantombazane uGobela thizeni ubeyowageza la mantombazane amabili aneminyaka engu-20 ubudala. Namuhla ntambama emfuleni thizeni uthe esabhizi lo Gobele wageza avela minza wonke khona lapho kungezelele. Mbukeli kubiza abezimo eziphuthumayo bathe bafika nje emfuleni lapho bathole khona ukuthi aseshonile la mantombazanyana, kanti yena uGobela usindile ukwazile ukuphuma emanzini esaphila. Mbukele umphakathi ufuna izimpendulo kulo Gobela uthi akakhulume iqiniso. Mbukeli bekuvo lakho ku-comment section mayelana nalolu daba, ebese ngikulanda kwenye video elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.